your life. Because we don't know Benjamin ufake phakathi nawe ukuthi uyobenzani. Abantu balalelayo abantu ohlala nabo bakho Benjamin. Ngoba lento yakhwala ngaphakathi kwakho. Indlela ocabanga ngayo, indlela wenza ngayo izinto, indlela ofula ngayo inyanga upbringing yakho imxa kakhulu. That is why you have to mind ukuthi ubani okhuluma empilweni yakho, because uformisha uBenjamin. uRachel iBhayibheli lithi wangwadaduzana nomgwaqo kodwa uBenjamin waqhubeka noJakobe. Ungathi ungaqhubeka noJakobe. Abangizela abantu. Your kind of life, your inner person. Your inner person is developed by the people around you. Labantu abaduzane nawe mangabe bangekho right, uhamba nomunye ongekho right, hamba noJakobe ngoba uJakobe uyasitendela isibusisi. uJakobe uyakwazi ukusitendela isibusisi ngoba bambana noNkulunkulu. Ake sengahambi nabantu abangamazwi bakho. Bathi uhamba nabantu ubuze ukuthi uke wabambana nje usindisiwe na. We don't have to be equally yoked in abantu abangamazwi ubaba. Funeka silandele but bangabi ku partnership level. They can participate but not partner with us. Ngoba indlela yokucabanga kwabo ayifani. Indlela yokucabanga ukwenza kwabo akufani nokwenza kwethu. IBhayibheli lithi uBenjamin waqhubeka noJakobe. Yabona angiyazi lento noma ngiyayisi namandla kanjani. Ngoba imtoka lento wozamsehleko, imtoka lento yalo muntu ohamba naye. Ngoba mangabe kuyisigebengu bawuthi isigebengu, mangabe kuumuntu oJonas bayathi nawe uJonas, mangabe kuumuntu obhedayo bayathi nawe uyahamba nobani, uhamba nobani. Ngeke nabantu abahlebayo ungahlebi ngoba abahleba wena usuku kuphi. Ekuhambe nabantu abafembayo wena ungafembi. Phela abantu abafemba wena usuku kuphi. Ekuhambe nabantu abathanda inyanga wena ungayithandi inyanga ngoba baba enyangeni bakhamba ubani. Uhamba nobani, uhamba nobani, uhamba nobani. uJesu wahamba nabantu abaningi isikhathi eside kodwa makafika kula Supper wathi Judas isihambela isikhathi eside kodwa ngoba uyomkhaphela kwamele usale manje ngoba songena uSathane. I prophesy for life. I prophesy Jesus is giving you power to cut them off, to cut them out of your life in the name of Jesus. Remove growth. Anything that causes deformity in your life, Susan, you reflect your monkey born and is a fair. When people show you their true colors, believe them. In your what is his flesh man? The devil is a liar. You betrayed me once, I forgive you, but I keep social distance. There are things we'll never know. I stand as a prophet. Any voice that is a threat to your destiny, we silence it right now. Any tongue that rises up in judgment, we judge it now. Any weapon formed against you will not prosper this season. In the name of Jesus. Remember, experiences become memories. The only thing that experience becomes a what? A memory. And memories can shape your expectations. Because of where we come from. So our memories they become what we call, they shape our expectations, and expectations will influence your behavior. Say control my expectations right now. Repeated experiences can contribute to the pattern of thoughts. Say control my experience. That is why you must create wonderful moments for your life. Wonderful experiences for your life. Creating then a man that how do I survive? As umfundisi wakho. Bafundisi bashala kangaka, bathuka kangaka, bayathelwa kangaka, baqindezelwa kangaka. What makes me to survive in ministry as your leader and as your pastor? That's what I create an event in my mind, in my head, and in my life. So if I'm looking up to a crossover service, that's what God said on Macau's. So when about more than 2,000. When the September, create a beautiful moment you look up to.
Look forward to a lunch after the whole week. So designer lunch yako, solo date yako, uye McDonald's or uye Mac and Bean. You drink about 50 rand or 29 rand, depending to puza in as fun. We have a look at cappuccino, and there's order something else. Caribbean coffee. I was on a cappuccino. I eat what I was on a cup of chocolate, mocha, cappuccino. They might have sugar and cappuccino. I'm going to go to when I was a gas. And that's all. So look up to something. If you're not looking up to something, you are drained. That is why we keep screenshots of our villas. As a band, one day will go there. I'm creating an atmosphere in my mind of I'm going to live up to that level. Create a vacation in your mind and have screenshot to plan the land. That's why one day I'm going to Maldives. On a foreign fifth. But I'm looking towards something. I have to preach in English. Like, hello, ladies and gentlemen. Standing before you is Dr. Calvin Samget. I'm here to bring in the gospel of Jesus Christ. My mind, they created an atmosphere where I'm looking at 18,000 seats. When I'm a prophesy to people. But yes, men of God. Yes, men of God. It can go deeper. But deeper. That's the mindset I have. If you're not as white as I think. So I'm prophesying to you. Bigger picture. Little Bible, Abraham, what do you see? As far as your eyes can see, I prophesy. As far as your eyes can see, as far as Elon Musk. I'm not vision, the devil is alive. So what about them small-minded? This is a push another level, another dimension in the name of. And I think Mama Church have a memory that makes you happy. Not only should you be excited about the future, but a memory that makes you happy. That's how I survive. There was a year the worship night basivalela kwenye khulusi nabanye abantu basikhomba isibhamu silungisela worship night imemori lebuhlungini bathi wesibuza ukuthi ngabe wendlula kanjani umfundisi lapho ngoba abantu abadlula lapho bakhonjwa ngesibhamu kangaka nje umfundisi wami ngoba hey bakhonjwa ngesibhamu baye bakhonjwa nje ngomese bakhipha yonke into. Okay wendlula njalo umfundisi ngabuka ukuthi kube lento engiplanayo ayisinkulu ngaleyo ndlela ngaba kuthunyelwa ngabantu abazongibulala. So amehlo ami manje Nicholas akasabuka isibhamu esahlala ekhaya namagama bawakhuluma ukuthi select ukubulala ngaze amehlo ami kakhala ini ukuthi usathane wazibona awiki kangaka ukuthi ufuna landa abantu bangibulala ukuze lenze. So ukuphumelela kwayo kwangenza ngasho ngathi abona mangabe nginqobe lokho the devil is in trouble because according to the plan of the enemy bayasitshela ukuthi ngeke kwenzeke ngoba ngelanga engisethe ngayo event bona bebalungiselele ukuthi kube umngwabo wami abazi ukuthi wahlala phansi washelwa impilo yami thina njengembewu baba. I'm prophesying to you. But if you survive this time, you will succeed this time. In the name of future event and what? Forget Lobogla. Future event and what?
Come on. That keeps you moving. So yaqhubeka. uNkulunkulu bangifuna ngifile ngase ngifile. Ushela lo, uthi amenda ukuthi kwenzakalani kuleli manje lami. Kuza ngifuna ngifile. Ngabe ngenze njani? Bavuka abantu bafile. Ulivuka zamuli. Wavula ifridge. Wahamba wadla. Ungitshela ukuthi uNkulunkulu bengakufuna ufile ngawuvukela namhlanje. This is the day that the Lord has made. I choose to rejoice in it. So in your now, then you tell yourself, no, ngiyabona likusasa, ngiyabona limuva, but in my now, kuyenzeka lokho, but I choose to rejoice. Rejoice. Mthambe ngani ngekoloto? Okay, kungajabuli ke isusana. Abekho ngapha. Mthambe kanjani ngigula? Okay, ungajabuli kuyakususa ukugula na. I will rejoice. I feel this, but I will rejoice. Yes, I'm in pains, but I will rejoice. I choose to rejoice. Let's see me upon the way. Hey, but I don't. Akabonga uNkulunkulu ozaziyo izinsizwa zethu. Akabonga uNkulunkulu obonayo kwehluleka kwethu. Akabonga uNkulunkulu osibonayo angasibaleki inkinga zethu. Akabonga uNkulunkulu osaziyo ukuthi singabantu abanjani. Kodwa qhubeke ahambe nathi. Akabonga uNkulunkulu owavula ulwandle olubovu. Akabonga uNkulunkulu owasithumela indodana ogama lakhe unguJesu. Akabonga uNkulunkulu owathi bakahamba uJesu washiya ngamandla kwempela. Akabonga uNkulunkulu osiqinisa amathambo wethu. Akabonga uNkulunkulu
wahlakela into enamandla ngaphakathi kwethu. Akabonge uJehova ohamba nathi insuku zonke. Akabonge uJehova okwazi ukwenza lokuhlula abantu. Akabonge uNkulunkulu owaziyo ukusukumisa intamo. Akabonge uNkulunkulu okwaziyo ukudabula ibopha ezinzima. Akabonge uNkulunkulu owavula isibeletho sikaHana. Akabonge uNkulunkulu wakhetha uMaria esifazaneni. Akabonge uJehova owasifundisa into enamandla. Akabonge uNkulunkulu ombetha amandla njengengubo. Akabonge uNkulunkulu ongasideli, ongazeli, ongamali. Akabonge uNkulunkulu ongakhathali. Akabonge uNkulunkulu. Akabonge uNkulunkulu. Udumo lonke lumfanele. Sibonge sonke simfanele. Yena owaziyo, yena obonayo, wenza kangcono, wenza okukhulu, wenza okunaba. Akabongwe phela anahase. Akabongwe uNkulunkulu ngathi. Akabongwe uJehova owayekhona umhlaba ongasebenza. Akabongwe uElshadai Adonai. Akabongwe Eliyathoma Yahata Jehova awabheka. Akabongwe uNkulunkulu osikele sihlabeni. Akabongwe uNkulunkulu obuso bakhe buvutha kabangabi. Akabongwe uNkulunkulu ayapha osikele sakhe ayathwale sakhelwe ngokulunga. Akabongwe uNkulunkulu onamehlo wakhe avutha kabangabi. Akabongwe uNkulunkulu obeka amadimoni kundawo. Akabongwe uNkulunkulu ohlonishwa izindalwa. Akabongwe uNkulunkulu. Akabongwe uNkulunkulu phezu kwamafu. Nkosiyana hande ima aliyado hale kapresa liyato. Akabongwe ubaba wethu. Akabongwe ubaba wethu osezulwini. Akabongwe uNkulunkulu osithethelela izono zethu. Akabongwe uJehova owageza izono zethu ngegazi lakhe. Akabongwe uJehova okwazi ukuvula ijele. Akabongwe uJehova okhona kusenza siphile phambi kwezitho zethu. Akabongwe uNkulunkulu obheka itafula phambi kwezitho zethu. Akabongwe uNkulunkulu oyisimanga enyaweni zethu, okukhanya endleleni yethu. Akabongwe uJehova omehluleli. Akabongwe. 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 Asaba. Akabongwe. Ushaka. Akabongwe. Ayahata.
You are able to do exceedingly abundantly above all we can ask and even pray for. We believe that this day is your day in the name of Jesus. You are above everything. We will rejoice in it. We will rejoice in it. We will rejoice in it. We will rejoice in it.